Igama uKhuzani Innocent Nkosikhona Mpungose, insizwa yale eMandaba eNkandla. Bakithi, kwakuhle kwethu, siyabonga kakhulu laphana. I-performance ebihle kakhulu, umcimbi umuhle kakhulu. uKhuzani usekhule kakhulu, uyawa-deserve lawa ma-awards awaphethe. Uyakhombisa ukuthi use-international artist, useyaku-deserve ukuthi ahambele amazwe angaphandle, aqhubeke nomsebenzi wakhe. Akukho angakwenzanga lapha eSouth Africa nasemazweni asondelene neSouth Africa. Konke okwenzile kokukuthole koku-achivile. Lapho athi uyahlehla khona, uma ehlehla usekufanele. Eminye imicimbi usingaphezu kwayo leyo mcimbi leyo. Kuseney'ndawo lapho uKhuzani ongasamele angene kuzo, adedele abasafuna ukuthi bevele bekhande igama. Umcimbi omuhle kakhulu, i-4th annual Gcwalisa Spring Picnic ebilaphana People's Park, ebihle kakhulu, ama-performance abe mahle kakhulu throughout the day. Iy'dlamlenze ney'dlamlenzekazi bezile ziyoxhasa abantu nje abathanda umculo obukade ukhona, nabo bonke abaculi kade beyile beyosaphotha. Nakwamakhelwane-ke abangathandi okuhle okwenziwa uKhuzani, abahlale beqhathanisa-ke, nabo siyabonga ukuthi nade beyingxenye, bebhekile ukuthi yini eyenzakalayo. Cha, umcimbi wabahle ube yi-success. Ingoma emnandi kakhulu, niyayizwa i-performance yakhona ukuthi imnandi kanjani. uKhuzani akasoze aphupha, akasoze alahlela ushuni. Uyohleli ewubambile umqiqo noma ngasiphi isikhathi, futhi umculo kaKhuzani ilo mculo oyi-classic, ilo mculo ongaphuphi, ilo mculo lo even after 10 years ingoma izobe isemnandi engathi isanda kuphuma. Yizo izinto ey'hlukile uKhuzani azenzayo engafani nabanye abantu. Bekukuhle laphana, kumnandi kudelile, abantu begqoke kahle, abantu babona nje beswenkile lapha, beshaya ingoma kahle kamnandi. uKhuzani ezokhombisa ama-trophy, ama-awards akade ekhulume ngayo ukuthi uzowaveza, mahle kakhulu, siyabonga kakhulu. Okulandelayo-ke asazi ukuthi isiphi istephu esothathwa uKhuzani, noma kukhona okusha asazokumemezela, asazokwenza, ngoba njengamanje sesikubone konke. Kulo nyaka kube unyaka nje omkhulu kakhulu ukuthi yena uKhuzani umhambele kahle kangaka. Futhi sibonile ayikho into esingayibonanga kulo nyaka. Uma sekunama-award akanje, ama-HAPA Award, kube kuhle kakhulu, umcimbi-ke ube muhle kakhulu, ube yimpumelelo. Siyambongela uKhuzani umfoka Mpungose. Inkosi yabo bonke-ke omaskandi bephelele, uthanda ungathandi, kuyaziwa ukuthi inkosi iseMandaba when it comes to music kamaskandi. Ongavumi asazi ukuthi yini emphikisayo. Injalo-ke indaba. Cha, sibonge ithuba ingane zakwethu, sizohlala kuzayo.